Ngiyabingelela nguMangothobane. Ukhona ugobela wempilo, likhona i-security. Khona yonke i-product oyifuna nguMangothobane. Neziwasho sikhona. Lowo Mangothobane ayisangoma esibulawa ngezinye esibula ngamathambo. Umphathi wekhubalo, usandla sensimbi, usigwebo sentambo, inhliziyo ebomvu, amadoda omdeli kajulu wabathakathi. Umanzi olwandle, umanzi ababayo, ongaphuzwa noma ubani. Namhlanje ngizocela ukukhuluma ngale nto yokuthwasa bakwethu. Le nto yokuthwasa isihambe kakhulu abantu beyikhuluma. Ezinye izinyanga nezangoma nabathandazi bakhuluma bekusho. Kodwa ngathi akulaleleki ukuthi kahle kahle kuyinto eyenziwa ubani. Uba ukuthi mawuhleli ufuna umlando wakini. Uthi mawuhleli ufuna umlando wesintu sakho. Noma ubani isintu sakhe nje awufuni umlando wakhona. Ngithola ukumangala ukuthi mawuthi uyabheka uthi uyalandelela kwabanye ogobela uthi uthi uyalandela. Ubone ukuthi kukhona izibungu ezidonsa amathwasa manje nezigubhu. Kudala wayengavumelekile ukuthi ethwase umuntu ongakabi ngale ka-30. Kudala kwakungavumelekile ukuthi kuthwase umuntu ongale kwa-30. Sengisho ukuthi ongale kwa-30 ngisho ongaphansi kwa-30. Ngoba mawungaphansi kwa-30 usuke ungakazi ngempilo, usuke ungakazi lutho. Usuke usayilindele ukuthi wena ubanjwe ado, uyijolele ube nama-mistake. Emva kwakhona uma usungaphezulu kwa-30 bese yabuya ingqondo ukuthi cha no kunje. Ngoba kwakuney'mfihlo zobunyanga. Kwakuney'mfihlo zobungoma, kunemfihlo zobuthandazi. Kudala wawuthi uma kumele uthwase unabo 16, 17 bani 20 bani. Kwakushiselwa impepho, ucelelwe kuthiwa usasemncane. Kodwa manje mawuthi ubheka amathwasa amaningi yibo labantu laba abangaphansi kwalokhu. Mayebuya umuntu ephuma engasebenzi, mesenza izinto ezirong, ehalela izinto zikagobela wakhe. Thola ukuthi ugobela wakhe uney'moto unani naye ephume ethi uzama impilo ebona ukuthi bese ehambe eyothwala. Mayesethwalile abuye engatshela ukuthi isithwalo lesi siphela nini kanjani. Mayesebuya mese kuginqwa imoto impocoze kuchitheka igazi. Mese beyakhala abantu bamshayile uginqwe imoto kwachitheka igazi. Kanti lesithwalo sesiyahamba. Isithwalo masihamba sikushiya umahliphihliphi noma sithatha igazi kuwe. Manje sithatha igazi abanye uzothola ukuthi umuntu uthi uvele wangena esibhedlela ekhala ngesifo esithize. Mayithi uyangena wathula. Yabo. Ma bethi bayambheka igazi alisekho emzimbeni ihamba nalo. Sengisho ukuthi lezi zinto zokuthatha izinto yinikezwe izingane ziyahlupha. Kudala mawukhumbula kahle nawe nomunye esakhula, ithwasa kwakuba umuntu omdala kuthiwa nanti ithwasa uma ngaluthi awu lo baba lona unomuzi, lo gogo lona, lo bani uyathwasa. Sengisho ukuthi kwakunikwa umsebenzi wethonga. Ithonga lingaba khona kuwe akekho ongalithatha. Noma ungajola nalo u10 years udakwe nalo bani years wenzeni nalo bani years akekho ongalithatha. Nalo alikuphuci ngoba lisanethemba lokuthi uzolenzela izinto. Ngoba uzalwa nalo, ukhethwa ngale kwethonga. Ungasatshiswa umuntu ethi umuntu ema ungathwasi manje idlozi lakho lizokushiya, idlozi lakho lizokuduba. Cha, ngeke nje likudube. Ithonga uma likuphile lisuke lihlangane nomvenqane uNkulunkulu. Uzalo since uzalo. Ungathuswa umuntu, ungathuswa noma kuthiwa umuntu onjani kuthiwa uyaziwa engakuthusa. Angakuthusa akayena uNkulunkulu uyedwa uNkulunkulu. uNkulunkulu ilo wenza izulu nomhlaba. Sengisho ukuthi abantu abafunde ukulinda. Abantu abafunde ukulinda.
ukulinda amathongo abo akhulume. Ungathwasi njengoba ubona amanzi akwasho ukuthi thwasa, ibhaya lisho ukuthi thwasa, ishoba lisho ukuthi thwasa. Umuntu ofikayo ephusheni lakhe ekutshele owakini ongasekho ethi wena uzothwasa ukuthi nini, uyasho futhi ukuthi sokutshela sokuza lapho ufanele uthwasa khona. Labo bamanje bathwasela amabhayi, bathwasela amashoba, bathwasela amanzi, yabo. Lokho into e-wrong, into e-wrong leyo. Akwenziwa kanjalo, kwakungenziwa kanjalo. Njoba ngisho ukuthi umuntu ona kusukela ku-30 kuya phansi, umuntu loyo ongakazi ngempilo, umuntu osaphuma esikoleni, umuntu osabona ukuthi mina ngizoba udokotela, umuntu osabona ukuthi mina ngizoba ummeli noma yini, ngeke ngihlupheke empilweni. Sengisho ukuthi abantu abayekela ukuthwasisa iy'ngane, kuzobuya ubunyanga. Ingane uma kumele ithwase, ushisa impepho uye nenkukhu ngumzali wayo, uyicelele ukuthi usasemncane, ithongo liyezwa liyalalela. Noma uma wenze lokho, izinto ezazenziwa kithi lezo. Nakhu siyaphila manje, sathwasa sesibadala. Sengisho ukuthi uma ungaphansi kwa-20 angeke uze ube nayo imfihlo yobunyanga, ngeke uze ube nayo. Ungathwasiswa nje uthwasiswe, emva kwakhona uma kusangena umuntu esigodlweni usamhalela ukuthi lo ubomvu, lo uyelo, lo upinki, lo unjani, yabo. Imfihlo yobunyanga iqala usuno-30 kuyaphezulu. Usuke usukhona ukuhlukanisa okubi nokuhle, yabo. Njengoba ubona nje izinyanga ngathi ayithandwa nabathandazi nabafundisi kuthiwa bayathakatha. Yingoba kuthwasiswe ingane ezincane. Efika umuntu ethi umuntu ngishaywe ngesichitho. Mese ithi ingane encane njengoba ilapha ithi hayi ngizosithatha lesichitho ngisibuyisele kuyena. Ayikho inyanga ebuyisele emumva into ukugula komuntu. Iyakuthatha ikufaka enkukhwini, ikuthathe ikulahle ngoba yona iyalapha. Izinyanga zamanje sezadayisa isichitho, khona umuntu ofika ukuthi mina nginesichitho esigodlweni osifunayo akeze uzosithatha. Uzuduma impela kuthiwa laphana isichitho esikhulu laphaya uyabahlukanisa abantu. Akusibo ubunyanga lokho, akusibo ubunyanga. Akuhlukani ukuthatha ubunyanga bunikezwe iy'ngane ngoba iy'ngane azazi lutho, ziyahlaza. Uthola amathwasa, ethi umuntu unamathwasa awu-10, thole izingane zodwa izinto engabe yisesikoleni lezo, yabo. Ngokuthi nje ufuna imali. Hhayi, ngiyacela ukuthi ubunyanga bubuye, nokuthandaza abubuye, nobungoma bubuye. Lobu ngoma babuhlonishwa kudala, lobu ngoma obabuhlonishwa kudala, ubunyanga babuhlonishwa kudala, ukuthandaza babuhlonishwa kudala, yabo. Sengisho ukuthi makuthathwa izinto yinikezwe iy'ngane, ley'ngane lezi ziyadlala ayikakazi lutho. Abantu basabona nje thola ukuthi isangoma sehambele edolobheni siphethe ishoba sifaka amabhayi isangoma, abafana basasigijimisa basasishela, yabo. Lento kwakunikezwa umuntu osemdala ngoba uzo-understand indlela zabantu abadala. Yikho beshona bebancane bese yikho kuthiwa mase sebeshonile mase bancane bese kuthiwa hayi bamkhahlele ngesilwane, hayi bamshayile bamthakathile. No, ushaywe yidlozi, bamnike into encane, bamnike into endala kunaye, wase ngabe nayo imfihlo ledlozi. Idlozi kunemfihlo edlozini. Idlozi lakhe elinginikezayo nongayitsheli muntu, ngisho noyedwa, noma kuthiwa umzali wakho, noma kuthiwa umfweni, noma kuthiwa udadewenu, noma ngathiwa umuntu othandana nawe, ulala naye embhedeni owodwa, umuntu oshadile, awumtsheli leyo mfihlo. Wamtshela leyo mfihlo uyahamba emhlabeni. Liyakutshela idlozi lakho mase lifike kuwe. Sengisho ukuthi asihlukaneni ngokuthatha ubunyanga nibunikeze abantu abasafanelwe ukungena esikoleni befunde, abantu abasamele befunde impilo.
ubunyanga bube yinto yabantu abadala. Uyabona nje mina uma ungenawo uteti uyale phezulu angikuthwasisi. Noma ungafika ukuthi mkhulu ngiphuphile kanje kwenzeka kanje, hamba oshisa impepho ubacele ukuthi usasemncane. Uma bekukhomba esigodlweni sami, bekukhomba ekhaya ukuthi ozothwasa ekhaya, ngiyayishisa impepho ngibatshele ukhona ukuthi le ngane le isasencane izobuya mayisikhulile. Ngoba lento engizoyinikeza yona izohamba ikutshela abantu, ikhombisa abantu ithi mina nginani kanje manje akusebenzi kanjalo. Akusebenzi kanjalo. Ifike ethi umuntu mina mkhulu kudala ngahlupheka, unangakhi ngina 24. Kudala wahlupheka una 24 uphuma esikoleni. Kudala uhluphekaphi wena? Ubusesandleni somzali noma umzali engekho ubusesandleni sabakini. Manje ubuhlupheka ngoba wena ubulala udlile. Uyakwazi ukuhlupheka? Akakwazi ukuhlupheka. Ethi umuntu ithonga lingihluphile. Likuhluphe ngani ithonga? Uzothi umuntu lingihluphile bengithandana nomuntu ahambe kukuhlupha ukuthandana nomuntu, ukukhokheleni lowo muntu bakhokhelanga lutho. Sengisho ukuthi asibuyiseni ubuthunzi bobunyanga. Siyekele ukudlala. Siyekele ukuthwasisa izingane ezincane. Ingane na 24 ingathwasana, 25 ingathwasana. Ungenzani nje esigodlweni? Yiphi imfihlo ongaba nayo nethongo lapho? Ngoba ithongo liyabona. Yikho omunye ethwase mhlambe ithongo maselijahile ethwasiswe emva kwakhona bemese labeli mese iphilela impilo yakhe. Emva kwalokho liyobuya ithonga lithi hayi manje njengoba wawusenzela into ethi sesiyaqala siyasebenza maye sithe iminyaka yakhe. Hayi ukuthatha izingane zikhulume izimfihlo zamathonga, zikhulume izimfihlo zabantu abadala. Uthole ingane yenza ividiyo. Uyangena ku YouTube, uyangena ku TikTok, uthole yenza ividiyo. Yabo. Ubone ukuthi hayi lo muntu akanawo umthetho, akawazi umthetho. Ayisho lento ethi mayisho iqede kuvaleka umsebenzi wakhe mase thuloyiwe la ukuthi ku TikTok inyanga zakwa TikTok ziyavala, inyanga zakwa YouTube ziyavala, izinyanga zakwa Facebook ziyabavala abantu, izinyanga zani ziyabavala abantu. Kanti nguye okhuluma ihlazo into yedlozi la public bese yavaleka. Bese vakhona mase yashona. Bese kuthutha kathiwe ngoba kufuna uthwetshuliwe kuyosetshenziswa ithonga lakhe. Kanti idlozi elivela athi hayi lona ngoba unenkinga sivele simqhelise sizokhetha omunye. Idlozi alimkhethi umuntu esaphila lona asebenza naye. Lapha ungezwe ukuthi ngithini. Idlozi imali kuphile umsebenzi walo lathi wena uzolithwasela uzosebenza abantu. Alimnikezi omunye lo msebenzi wena usaphila. Lilinda wena uhambe emhlabeni bese linikhanikeza omunye. Akekho umuntu osebenza ngedlozi lomunye ephila omunye. Yabo. Sengisho ukuthi yena lokhu uthi nisatshiswe ngabantu umuntu enisabisa kuyinkinga. Yabo. Ithonga akube yithonga. Njengoba ubona nje abantu bengalithandi kanje idlozi. Ngisho emasontweni bethi hayi idlozi mona edlozi unedemon. Yingoba abantu abanedlozi abayiphathi kahle. Abayiphathi kahle. Kufika lo ethi ngizofuna isichitho, umnika isichitho. Ahambe ashaya umuntu ngesichitho. Ahambe loyana eyohlola isichitho usithathe lo usithathe kubani usithathe kulo. Evele kube ngathi uyinyanga manje omthakathi ngoba uphatha izinto ezirong. Bakwethu. Cacisa ukuthi ngimthakathi noma ngiyinyanga. Kucace nje kuvele ukuthi ba ebantwini. Bazi abantu ukuthi cha lo akasinyanga unje. Lona akasiyubani unje. Yabo. Ngoba manje ngcoliswa amagama obunyanga. Ngcoliswa mangithi amagama obunyanga ngiblaza bonke abantu abanyangayo. Izangoma bathandazi ini. Yabo. Sengisho ukuthi asihlukaneni nokuyidicilela into esayiphiwa umvenqana yobunyanga. Yabo. Nenye ke into othola ukuthi into egcina ikuphatha kabi uyibona ukuthi lafika iBhayibheli. Okay right. IBhayibheli kufanele ngabe umnyanga bukhulile kuneBhayibheli kodwa iBhayibheli elikhulile kunomnyanga. Yabo. Futhi la eBhayibhelini babhalile ukuthi izangoma ngazi kanjani. Yabo.
sengisho ukuthi kodwa le lapho elisuka khona azikho izangoma ukuthi lokho kwasengena kanjani angazi. Angisho ukuthi ngibheka iBhayibheli la lo walibhala waphefumulelwa umoya kaNkulunkulu, kodwa hhayi ngobungoma ukuthi usezobhala ngobungoma ngobunyanga into ela kodwa engekho le lapha bekhona. Sikaze sizwe ukuthi le koJuda kwakhona izangoma noma kwakhonani, kodwa zikhona la. Sengisho ukuthi ena ningavunywa bantu bakithi ukucindezelwa izinto engingenasho nazo. Okungibe ngiqonda ukucacisa kahle ukuthi asibuyele emasisweni. Ubunyanga, ubuthandazi, ubungoma, bonke abalaphayo ngithi asibuyele emasisweni manje. Senzeni izinto efanele sizenze ukuze sikwazi ukuphila. Inyanga kudala yayiphila izidonswe ngesikhumba, kodwa lezi zamanje ayisadonswa ngekhumba. Uzwa kuthiwa hayi ubani useshonile, ubani useshonile, ubani useshonile. Ngoba yini? Wenza into engekho edlozini. Bekuyilokho nje uMangothobane lokhulumayo. Siyathokoza kakhulu.